Uyabona abantu bahlamphe ngayo yonke indlela ongayicabanga, futhi abantu banazo zonke impendulo, kodwa la bafike bedideke khona bephele isendabeni kaNkulunkulu. Uyabona ave badida abantu indaba kaNkulunkulu, beza ney'ncazelo ey'ningi othi noma uyilalela uzwe uhle izincazelo lezi aziwakhi nje nhlobo umqondo. Omunye ezokutshela ukuthi hhayi uJesu wayeUNkulunkulu kodwa wayefihla ukuthi uNkulunkulu. Omunye ezokutshela ukuthi hhayi umprofeti Isaya Shembe wayeUNkulunkulu kodwa wakufihla ukuthi uNkulunkulu ngoba wayesaba abantu ukuthi bazombulala. Wathi mayichaza le nto iNazaretha lichaza ngaleyo ndlela, ngase ngiyibuza mina ukuthi lo muntu uyazizwa ukuthi uthini ngoba kungenza kanjani ukuthi uNkulunkulu efike edala umuntu nomhlaba bese yasaba futhi ukuthi uzobulawa umuntu. Ziningi kakhulu iy'ncazelo. Omunye ethi hhayi uNkulunkulu umveli inqangi, omunye uzothi hhayi uNkulunkulu umkhulu omkhulu. Abelungu abengakwazi ukuthi mkhulu omkhulu, base bethi uNkulunkulu kahle kahle umkhulu omkhulu, okusho ukuthi ukhokho wokhokho. Uziy'ncazelo ey'ningi nabona futhi othi uma uy'buka ngeso lokuhlakanipha ubone ukuthi lezi ncazelo lezi ziyimbudane kahle kahle. Kodwa-ke mina-ke bafowethu, eyami incazelo engayibamba iyodwa elethu uNkulunkulu mhla efika emhlabeni wazethula, wathi uJehova igama lakhe, wathi uyena uNkulunkulu wethu, wathi futhi singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe ngoba bakhona nabanye uNkulunkulu. Wasithi futhi uqala ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. Anginaye-ke mina umuntu, futhi anginaye uNkulunkulu obonakala ngamehlo, futhi anginaye uNkulunkulu mina onobuzwe ukuthi-ke uNkulunkulu-ke wami mina mnyama ngoba mina ngimnyama. Cha, anginaye nje uNkulunkulu onjalo mina. NginoNkulunkulu ongenabo ubuzwe, futhi nginoNkulunkulu ongesiso isiqu senyama, futhi nginoNkulunkulu mina ongabonakali ngamehlo, owazethula ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu. Ezinye iy'ncazelo nani angingene kuzona futhi anginendaba nazo.